Awu, uthini ugatsheni? Uthi phuma ukuthi ziphumelele. Hey, cha bafowethu, ngiyacela nje singadidiswa. Ngicela amavoti afakwe kakhulu njengoba kuvalwa kusasa ngo-12 emini. Kuvotweni kakhulu, uya-SMS uthumela uthi ingoma uthumele ku-33665. Uvota ke noma ikangaki. Ama-SMS ngicela abantu bewafake. Uvota noma kangaki. Okuyinzondo ebhekiswe kumina angifiki nakho manje. Inzondo nje semhlabeni angifiki nawo manje. Mhlawumbe sebengangitholele enye inzondo engeke uyijwayela, le engiyijwayele. Indlela abakhombisa ukungasa ngakhona, ukubandlulula ngakhona, ukunundela ngakhona. I don't think-ke bazophumelela ngoba uma ngi-check-a abantu bayasayida kakhulu nomuntu osuke ecindezelwe, nomuntu osuke ekhombisa ukubandlululeka ngaleyo ndlela. Noma ngisasho ayikho into wrong engiyenzile. Nami nga-release ingoma njengabo bonke abantu, bayithanda abantu ingoma, bayi-streama, yahanjiswa emsakazweni, yadlalwa emsakazweni njengazo zonke iy'ngoma. Uma kufanele kungena ingoma ufanele ihlukanise unyaka, bayivotela abantu bayifaka, nabanye bayivotela bafuna ukuhlukanisa ngayo. Akekho-ke umuntu engimthukile nento wrong engiyenzile. Inzondo nje ekhona engiyibuka engayazi ukuthi kodwa-ke ingeyani. Ngijabulile-ke ugatsheni uma ethi uzohamba eyobheka ukuthi ngichumana kangaki nabaphathi bokhozi. Into ebalulekile-ke leyo okumele ayenze. Iyangijabulisa uma efuna ukwenza loo nto ngoba loo nto leyo izokhipha ubuqiniso. Ngingamtshela nje namanje ukuthi uzofika athole ukuthi inamba yami nabaphathi bokhozi akazifonelane kakodwa, ngisho kakodwa nje. Uzofika athole ukuthi angaze ngithumele no-WhatsApp ngisho wodwa. Uzofika athole ukuthi akaze ngithumele nje ama-SMS ngisho wodwa. In fact nje anginazo ngisho iy'namba zabo abaphathi bokhozi. Uzofika ayithole loo nto. Siyajabula uma sekukhona isigijimi esizoveza iqiniso. So-ke okwesibili, afuna futhi ukukuphenya angakuphenya, aphenye futhi ukuthi ngiyazivotela yini. Ngiyayithanda leyo, ngifuna iphenye ukuthi ngiyazivotela yini, akuphenye lokho. I'm ready for him ukuthi enze noma yini ezovezela abantu iqiniso. Ngiyamujabulela umuntu ofuna ukuthi kuvele iqiniso, avele aye kwinkampani le kuyiyona emukela amavoti, afike enze i-audit, a-check-e yonke nje into ukuthi ikhona into ethi mina ngiyazivotela. Uzofika athole lapho ukuthi ikhona into ethi kunomuntu ozivotela. Ngiyacela kasuke impela, kagijima impela ugatsheni, kagijima impela athole le qiniso abantu balilindile. Sizomkhumbuza futhi, lokhu simkhumbuza ukuthi gatsheni wathi uzohamba uyothola iqiniso, hamba-ke ukuthola iqiniso. Abantu abangayeki ukuvota bavote ngamandla. Uthumela ngithi ingoma bese uthumela ku-W3 W65 uvote noma ikangaki, kuyavalwa kusasa. Le nto ebenziwa nje ugatsheni ngicathi mina nje ube sikhankasela ngoba kunabantu engibabonile abaningi abathi ayi uyazi wasiza ugatsheni, wasikhumbuza ukuthi vele sekuyavalwa kusasa, ithi vele siwafulekela amavoti. Le nto ayenzile nje ungedela amavoti amaningi kabi ugatsheni ngale nto ayenzile. Azibe sathi into iqandi uma sezisedleleni sazo, awubusayihlakaza kanje ngoba ziba nolaka. So-ke bese kumele sale seyiyeka nje sihlale esidlekeni. Wavele wafikeni wayihlakaza esidlekeni. Bavota-ke abantu manje bacasukile, bagile iy'manga. Asazi-ke egatsheni ukuthi uthembeni ngempela, sazi ulungile.